ushelelwa yibo dadweni laba, ushelelwa yibo dadweni laba. Weshima wase wayithinta intombi yamhlala esuvumile, ushelelwa yibo dadweni laba. Weshima wase wayithinta intombi yamhlala udumile, ushelelwa yibo dadweni laba. Wepi ushelelwa yibo dadweni mfana, ushelelwa yibo dadweni laba. Kulukudu Mangele mhla zo-12 October 2019 eLovu twaqhude maningi izindala zombili le-OT zone. Sicela ukuthi niphelele nonke abathanda umculo wamaskandi, bephelele bonke abantu abathanda umculo wesintu, abathanda into zesintu, nawo wonke umuntu othanda wonke uhlobo lomculo. Umlamuli uzobe khona laphana, umdlaliso wentombi owaziwa ngofana kuselapha emculweni. Uzobe nitedelela ingoma-ke ezimnandi-ke bafowethu. Sicela zonke insizwa ney'ntokazi ey'thanda umculo ziphelele, ey'sezintsha ezoyivunela nangumfana omncane, zize nje zingesabi futhi zizofike ziyithole lento eziyifunayo. Umlamuli uzophethe zonke-ke iy'nhlobo zengoma zakhe agabe ngazo, njengengoma ethi ngihlushwa inhliziyo, ingoma ethi yamqoma kanjani, amanzi amnyama. Mhlawumbe ngingaphinde ngithi mthatha ohlelo idedele ngibulala ngikwazilayo. So ngicela ukuthi niphelele nizoyibona nomfana omncane, niphelele ngobuningi benu bantu baseLovu OT zone, sibe silapho mhla ka-12 October. Ngiyabonga kakhulu. Wamsiza wema